Uyanda umsebenzi ohlalela umnumzana Nhlanhla Mkhwanazi kwaZulu Natal kakhulukazi eNanda njengoba ubugebengu sebuhambe baze bangena ngisho emaphoyiseni akhona. Angiqale ngobingelele ngokwamukela le video namhlanje okubingelelayo umxolisi uVanakandla maphansi le enkandla. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi uqhubeka subscribe maqedwe le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engeze ngalo-ke njengamanje luthi i-security laseNanda selivulela amaphoyisa kuleya ndawo icala lokuthumba ngisho-ke nokhomishana wamaphoyisa kuleya ndawo noma-ke kwaZulu Natal umnumzane General Nhlanhla Mkhwanazi sebemasile ngalesigameko. Kuthiwa-ke lamaphoyisa amabili elesilisa kanye-ke nelesifazane lakaDobi Sibongo ngokusho kwe-security bafika emsebenzini la kusebenza khona-ke le-security basho ukuthi-ke khona beze kuyena kule nkampani-ke security-ke eligade khona bazomnika i-protection order avulelwe yona i-security-ke labe selibatshela-ke ukuthi cha umthetho awuvumi la ngabavumela ukuthi-ke bangene ngaphakathi lithi akekho umuntu-ke ozongena noma umuntu ovunyelwa ukuthi-ke angene ngaphakathi ngenxa yomsebenzi owenziwayo. Ungalokho-ke lona lathi lizohamba liyolanda lo msebenzi abamfunayo nangempela futhi lahamba labuya naye base-ke bemsayinisa. Kuthiwa-ke iphoyisa lesifazane libe selitshela i-security ukuthi-ke lingaphinde livimbele amaphoyisa babeke sebemshaya u-security kanti ababoni ukuthi-ke amakhamera akhona futhi ayababona. Emva kwalokho-ke lithi i-security babeke sebelifaka emuntweni base-ke bolishaya bathi-ke bafuna u-2,000 rands. Uma-ke lingazama u-2,000 rands bazokwazi ukuthi-ke balidedele. Ukunalokho uma ukuthi liyahluleka bazolifaka esitokisini lidlwengulwe iziboshwa. Lithe-ke uma libatshela ukuthi-ke lona lino-200 rand balithatha-ke base belibopha laze lakhishwa enkantolo ngebheyili. Lithe maliphuma-ke labeke selivula icala ngokuthumba nokushaywa. Lolu daba-ke selihambe laze-ke layofika nakuye kukhomishana wamaphoyisa umnumzane General Nhlanhla Mkhwanazi okusho khona ukuthi sesemningi kakhulu umsebenzi odinga ukwenziwa kwaZulu Natal ikakhulukazi nje eNanda iyodwa ngoba-ke nayizolo lokhu mhla ka-27 February kukhona enye indoda nje kusihlwa bekubika ukuthi-ke idutshulwe yabulawa ngase-police station kanti futhi nakuthanga bekhona futhi omunye ebekade-ke kubikwe ukuthi-ke ubulewe kuyo leya ndawo yaseNanda. Ukunalokho-ke iy'ndaba-ke ey'ningi ey'fana nalezi ziyaye-ke zibhalwe uRusa okuyinto-ke exakayo ukuthi-ke isikhathi esiningi awuboni u-SAPS ubhala-ke ngaleya ndawo yaseNanda noma-ke ngezindawo nje ey'se-north of iTheku kodwa isikhathi esiningi iy'ndaba noma ubugebengu benziwa khona buyaye-ke bubikwe buphinde futhi buxazululwe uRusa. Sifisa ukwazi-ke ukuthi-ke le ndaba yona izophetha kanjani. Nganza kwethu abantu baseNanda abake basixoxele phela nalapha kuma-comments basitshela ukuthi-ke kuphilwa kanjani kuleya ndawo bese ungenzela iqiniseko ukuthi uyalike futhi uyasubscribe sidibane nakwi-video elandelayo. Ngiyabonga.